Sanibonani, igama lami nguSinenhlanhla kaZondo eMthwalume. Ngibhalele la ku-Real TV One Stories ukuze ngithole usizo. Angazi noma ngizolithola yini. Ngasuke ngenza iphutha langalaya nomyeni kasisi wami. Sakhulelisana manje nginomntwana naye. And okubuhlungu kunakho konke usisi wami akabatholi abantwana. So nje ngiyazi ukuthi akuyona into okulula ukuthi ungakhuluma ngayo kodwa ngicase kushaya isikhathi ukuthi ngikhulume. Angazi noma futhi ngingasizakala la ekhaya, ngiyacela bandla uma kungenzeka ngicane ngisize ngithole usizo. The day-ke nilalile, after niqeda ukulala, ukhona oyedwa wena owayisola kwama kanjani? Sathi noma siyisola kodwa sasi-enjoyile sobawu-2. Kanti leyo enjoyment ihamba nengane. Sa-enjoya kakhulu kangangokuba sasafisa ukuthi siphinde sikuphinde. Okay. Kwenzeka lento leyo usisi wakho akekho endlini. Wayengekho endlini, wayesemsebenzini. Okay. Mina ngisele kwakhe ngizosala ngimenzela imisebenzi asendlini njena because ngangimvakashele angisebenzi. Okay. Uyabuya usisi wakho wena kade nibhizi nomkhonyana wakhe. Dlala ngamashidi. Okay. Nagcina lapho kulala noma niphinde naqhubeka nalala? Ngoma emnandi yaphinda. Wayikhulisa nje ingane kwaze kwabe yazalwa like bese sesifana nje bese sesinalento ukuthi sithandana. Nginibingelele-ke nginamukele kwi-Real TV One Stories. Namhlanje sizoxoxa la nosisi onenkinga ofuna simxazulule yona. Uma ibhala inkinga yakhe kwi-email, hey, ya ne, bathi-ke asijudge umuntu lekhaya, samukela wonke umuntu ozoletha inkinga yakhe bese senza ngokusemandleni ukuthi sikwazi ukusimlekelele. Usisi ekhuleliswa ngizothi usibari wakhe noma ngizothi umkhwenyana kasisi wakhe. Baba nengane, ingane ekhaya yangaziwa ukuthi ubaba wayo uyena umkhwenyana. Manje usisi wakhe akanasayithola ingane, unenkinga, uyabafuna abantwana, usezocabanga ngisho uku-adopta. Lapho usisi wakhe yena uyazi ukuthi le ngane ayizayele yena eyakhe umkhwenyana. Manje ufuna simsize akwazi ukuxoxela usisi wakhe ukuthi sisi wami nginenkinga ekanje. Ngikhuleliswa umkhwenyana wakho. Angazi-ke ukuthi usisi lo ozobe tshelwa ukuthi usisi wakhe emithiswa umkhwenyana wakhe uzowamukela kanjani le ndaba le. Ngiyafisa ukwazi comment section wena udaba olufana nalolu bungalihandlisha kanjani. Lona-ke upart 1 lapho khona sizobe sithola isitori sonke usisi bese kupart 2 siyahamba-ke siyomtshela usisi wakhe ukuthi cha nalo daba lukanje. Awuhambe nami-ke siyokhuluma nosisi siluzwe kahle udaba. But okubaluleke kakhulu ungakhohlwa ukuthi le video le isponsorishwa kwa-EasyBet. Sebenzisa i-promo code, ama-details akhona escreenini, ucreate i-account yakho, ubheje, and ukubheja-ke uqala ku-18 years kuyaphezulu ukuze ukwazi uqualifya ukuba no-EasyBet account. Uthola ngama-free voucher ngokucreate nje i-account yakho. 50 rand nje for free, just for creating 50 rand uthola. Uma ngabe urechargeile uthola 150% bonus. And uma ngabe udliwe bayakubuyisela back u-15%. EasyBet is the best. Ake sambe soza usisi usiphatheleni. Yes, South Africa, kusawuyena uNelo, ngihleli nosisi la. Anonymous. Ngenxa yokuthi udaba lakhe lubucayi. Into kanjena ngithanda mina ukuthi siyifihle unless umuntu efuna ukuvela enganankinga. Ngoba ezuhambe emhlabeni abantu bayajajana kakhulu eSouth Africa. Sake saveza usisi la. Waze wacela ivideo siyikhiphe ngenxa yokuthini abantu bayamehlulela. Bambiza ngeyifebe, bambiza ngani ngenxa yodaba lakhe ayixoxe nathi. So gcina sekubhlungu-ke ukubona umuntu isithunzi sakhe sehla phansi kanti nabe efuna ukuzothola usizo. Angifuni nje ngimoshe isikhathi ngixoxa kakhulu indaba. Sisi wami uyaphila? Ngiyaphila bhutami njani? Ngiyaphila nami. Udaba lakho very sensitive and siyabonga ukuthi usibhalele and ube very clear wafana inamba zakho. Esihleze ngikugumezelayo kubantu. Uma ngabe ubhala udaba lakho ku-email yethu level la ku-screen, lubhale phela licace, lube clear ebese uyayiprovide inamba yakho ukuze mase ngikufonela
kube lula kakhulu. Unomuntu nje ombhalelile benenkinga ingane yakhe akayithembi ukuthi yakhe nomkhonyana wakhe ufuna ukwenza i-DNA test but i-problem inamba akazange ayifaka uthathe inyanga yonke ukuze aphendule i-email ngoba naye umuntu ongawajwayela ama-email but ke sigcine sitholene naye but nje bengizama ukwenza example ngento ezenzakalayo so kufika kanjani ukuthi wena umithiswe umuntu ekufanele ngabe umhlonipha ngendlela esimanga umuntu osibari kuwena noma umkhwenyana wakini Webhuti, iphutha lamphuthaza umuntu. Usibari wami wayezoboleka i-charger endlini ngoba sijwayelene ngale ndlela lena. Yabo nje sinalo strong bond nje yasibari nosibari. okay Uma ngabe ezoboleka i-charger usibari ngangathi ngibhinca ithawula because ngangiphuma e-bathroom. So uthe uma ngabe eqhamuka ngesikhathi ngithi ngimthathele i-charger kavela nayilokhuza kwawe ithawula. Uthe uma ngabe kuwe ithawula ngathi ngiyalicosha kanti yena oselicosha kuqala. Emva kwalokho sabukana emehlweni. Emva kalokho-ke the rest is history. hayi angikujaji njalo but ngizama uku-understand yabo ngoba umuntu obukayo uzocabanga njengami athi hhayi lento lezi ey'njengalezo izinto eziye zenzeka ema-movie fana nokuthi umuntu uthi uyahamba kube isikhwama bese niyacoshelana ubona abantu sebejole ema-movie ngabe uma ucabanga-ke manje usuyibuka manje usibari into ayehlosile wayazi ukuthi mhlawumbe uyageza uzongena endlini and kwakukephi la usibari aze akwazi ukuthi uzoboleka i-charger kuwena wawusemzini wakhe wayekini kawenza isimo kanjani sichazele siphelele kahle Ngangisemzini wabo. okay Ukujaja vela ngilindele vele ukuthi abantu bazongijaja as if nabo ngeke lize lenzeke iphutha kanjalo. okay It's not like sasihelelana nosibari. Phaya sasikhululekelene ngale ndlela le elike umngani wami because usibari wami. okay So uthe mangabe-ke ngangikwenye iroom-ke mina khona lapha kwakhe. yes uvakashile Ngivakashile. okay I-charger ngangathi ngithatha i-charger kasisi wami ngayithatha ngizo-charger ngayo. yes Uthe mangabe-ke sefuna i-charger kanti uzofika ngesikhathi esirong ngiphuma e-bathroom. okay Ngithe mangabe ngisathi ngiyalithuka ukuthi uzofuna i-charger ngisathi ngiyomthathela kwavele kwathuka nethawula cause lawa. okay uma liwe ithawula ngifuna okay siqale lapha before sifike ethawuleni usisi wakho bethini if wena uzwana nosibari wakhe ngoba usually umuntu uba nesikhwele uma uzwana nendoda yakhe Ukuthi swami ebengithathisa komuntu asemazi ngaleyo ndlela. okay Cause nami it's not like ngangimfuna hayi ukuthi ngangimfuna abantu. futhi wena nosisi wakho nje alone niyazwana vele naye Siyazwana Nkosi yami ngoba nje njengoba engakhona ukuthola abantwana nje umuntu abeshira nalobo buhlungu imina. Futhi nami ngimfisela ukuthi one day abathole abantwana. Nakho sekwenzeka iphutha ke sekuyimina engitholela umnyeni wakhe umntwana. okay usisi wakho abathola abantwana uthewe ngizwana naye kumnandi nosisi wakho wangaba nankinga noma wangabona ukuthi khona inkinga ekhona if wena usuzwana nomkhonyana wakhe that's why ulibele umvakashela kanti nina ngizogcina nihlangana ekamerweni bese niyalala the day ke nilalile after niqeda ukulala ukhona oyedwa wena wayisola kwama kanjani Sathi noma sisola kodwa sasi-enjoyile sabawu-2. Kanti leyo enjoyment ihamba nengane. Sa-enjoya kakhulu. Kangangokuba sasafisa ukuthi siphinde sikuphinde. okay kwenzeka lento leyo usisi wakho akekho endlini Wayengekho endlini wayesemsebenzini. okay Mina ngisele kwakhe ngizosala ngimenzela imisebenzi asendlini njena cause ngangimvakashele angisebenzi. okay uyabuya usisi wakho wena kade nibhizi nomkhonyana wakhe Dlala ngamashidi. okay nagcina lapho kulala noma niphindela naqhubeka nalala Ngoma emnandi yaphinda. Wayikhulisa nje ingane kwaze kwabe yazalwa like bese sesifana nje bese sesinalento ukuthi sithandana. okay umkhwenyana yena ophinda baba wengane yakho unayo ingane ngaphandle kwale onayo wena Akanayo i-first born yakhe le. so le mezalwa okanye umtshela ukuthi wena pregnant uphawula wathini yena Ngimtshela ngikhulele yena lokho umkhwenyana wajabula kakhulu.
wathi asazi ukuthi ulokhuza umkami ngizomenza njani loko usisi wakho, kodwa futhi ingane ngeze ngisho ukuthi ikhiphe, ngiyayidinga ingane, kade ngangiyidinga ingane sibari wami. Ngicela ungabusayithatha indaba uthi usibari wami, ngicela ukuthathisa kwamama ongizalele indlalifa yami noma i-firstborn yami. Manje shuthi ingane wena usebenzi usibari ikhona indlela enza ngayo ukuthi ingane yondlela. Ungenzela yonke into. Ekwenzela leyo into usisi wakho usokazi noma usuwenza ngokucasha. Akazi. Owenza ngokucasha. Behind her back. Behind the back. Okay, ngosisi wakho phela njengomuntu okhuluma naye ni open nobabili. Wazi ukuthi ingane ngaba yena. Ngihlale nje ngimtshela ukuthi umuntu wami uhlala eMaritzburg baba lengane. Futhi sesahlukana. So nje akazi izinto eziningi about lengane futhi nanokufanisa ngicathi akayena umuntu okucabanga ngalo ndlela ukuthi mina ngenza lonto ukuthi angaze afanisa ingane. Okay, nanokuthi ke mangabe ingane ebona yondleka ungasebenzi wena unokuyitshela ukuthi ubaba waseMaritzburg. Babuwayo, yeah. Okay, wena usisi wakho uhlale naye, ukhule naye, uba mdala wena naye. Uyena. Okay, ngicabanga ukuthi uyakwazi nawe uyamazi. Mocabanga ke sesiya kuyena siyomtshela lo daba olucayi kangaka. Yena uzophatheka kanjani ngokumazi kwakho? Ekuzongibulala shame. Ngoba lo muntu ngenxa yobuhlungu asedlule kubona eminyakeni ethuka abantu basemzini ukuthi akazali. Inzondo asenayo. Cathi kwayi mina sengafika ngibulale manje ukuthi ngamenza kanjani into kanjena ngibe kade ngiyazi kahle inkinga yakhe. Mosibhalela uze wathi into ephatha kabuhlungu usisi wakho usefisa ngisho uku-adopta noma abasemzini bengayifuni leyo idea. Uze uthi ukubuyazi angabe adopta lengane le ngoba vele yakhe umkhonyana wakhe. So manje usisi wakho mase umtshele adinwe ke enze konke bese ethi lengane le ucela ukuyithatha kube yakhe. Ungaphatha kanjani wena? Ngingavuma shame. Ungavuma ngoba ungayithanda ingane noma ungavuma ngoba ujabulisa yena? Ngavuma bana kungijabulisa yena nanoguilty futhi uyangibulala nje usuku nosuku. Because bese close ngale ndlela and izinto eziningi bengizenze lo yena. So nje usisi wami nje. So umkhwenyana akanankinga yokuthi usisi azi. As much as enenkinga kodwa futhi naye futhi le mfihlo le iyamlimaza. So nje ngicabanga ukuthi angagcina ejabulile ngoba kwayiyena ngimtshelisi iyangisenda lento. Because into engenzeka la wena uzoxabana nosisi wakho umkhwenyana wakhe aphelelwe umshado benosisi wakho. Because ngagcina ifika kwe-divorce phela masonje. Kodwa la sixoxelele sesigoxela nje. Hayi ngoba ngikujaji. Wena waye ungalalanga ngecondom nosibari. Kwashesha konke nje kwashesha. Mase seniphinda futhi kuyashesha futhi. Uhangi la muntu loyana. So nje angibangi sacabanga kabili. Mase siphinda phela sabe phela ingane yahlala ngo-first day. Okay. Mase siphinda nje sasiphindela nje ngokuthi vele sekubaba nje. Sesivele sesiqaliye vele without i-condom. So sasingasekho isidingo sokuthi siphinde ngale condom kodwa nje sesingekho isidingo se-condom ngale first day. Hayi. Cela ungangijaji. Angikujaji ukuthi manje wena le ndaba le inayo element ukuthi uyayi-enjoy into yenza la. Ngiya-enjoy. Wena umkhwenyana wakho noma boyfriend yakho? I-boyfriend yami ngayishiya phansi usibari. Yayikhona kodwa. Usibari Futhi wena kodwa wa-cheat. wanginikeza. Liya ngayishithela kodwa futhi ngavele ngathola into ekade ngingayilindele usibari wami. Okay. Funa uku-understand la. Usisi wakho wayengakaze axoxele ngendlela usibari enza ngayo empeteni. Wake ngixoxele. Shuthi kahle wena yayikhona emqondweni ukuthi nawe lento ayixoxela yona uyayifisa. Futhi ngangivele ngibone ngathi sabona into ayixoxayo ngangivele ngiphele into engizoyixoxa mina cause lo wami bevele ngayenzi lo nto kanjalo. Bengivele ngenzi ngalo ndlela. So nje usibari bengeke ngibe nepicture vele nginaye. Okay, shuthi lento kade ngisho eqaleni yokuhalelana ibikhona hlahle. Hayi yona baba. Futhi njamanje kufanele sikhulume iqiniso ukuze siye phambili. Ibikhona Nkosi yami. Mase senixoxa. Ayahalisa naye vele nasuka afaka amavesti athi short kanti uHarry yo. Okay. Mase nixoxa nosibari. Yena uthi bengakaze nakuhalele aphambilini. Uyasho ukuthi nje bengeve nje esho nje ukuthi kuba wathatha mina instead of usisi wami.
Yabo nje ngivele ngisho ukuthi hayi wena musukubheda wena musukubheda. Kanti yena umthandi nethi noma ngathiwa ngiyamthanda kodwa kuningi okukuwena okungichazayo. So sikukanje ukhona ingane. Uyabona nihlukana totally noSibari. Hayi yabona nje mangathiwa mhlambe ukutshela usisi wami kuzongenza ngihlukane nomnyeni wakhe. Angazi noma ngiyimisele yini kodwa kona ngiyimisele bandla. Ngiyimisele ngokuthi azi usisi wami kodwa hayi ngokuhlukana nendoda yakhe. All in one leya ndoda nje ngithula. Is it about imali or is it about yena unobuhanqi bakhe nevesti lakhe? It's about konke manje. Usuzowayeka isoka lakho because of uSibari. Yes, uSibari Ugcine nokulala naye. ugcine ekuthanga. Hayi, angikujaji manje. Umuntu othanda ukuhleka nje. Hayi uma ngikujaji. Nabantu bayazi nje ukuthi angikujaji nje. Ngiyazi abantu kwi-comment section bazokubiza ngey'nhlambe ey'thile, abanye bagcina bebiza ngesifebe. I don't think uyisona yabo. Hayi angisona. Wena do believe uyisona? Hayi nhlobo shame angisona. Lento engehlele ingenzi noma lento engiyenzile ngenziwe nombani. Ngisho umama umfundisi. Nalaba babuka banga. Nalaba ababuka nanje banibuka ningayenza. Hawu. Ukuthi vele bona bakayenzi sebezokujaja. Abanye sebeyenzile. Kodwa manje akakaziwe. Just because mina sengize forward ukuthi ngaziwe sekuzofanele ningijaji. No bafethi banifair. Okay. No, very clear le abantu ababe-fair. Engifuna ukwazi ke mina. Siyasuka ke siyotshela usisi wakho. Nomkhonyana wakho ngicabanga ukuthi kufanele ngiqale kuyena. Naye phela abe aware ukuthi uzokwenza la. Ngathi part 2 first qala umkhonyana wakho, siye kusisi wakho, sinibize nobathathu ihlale la. Njengoba umbiza ke lo wami umbizela ukuthi umtshela ukuthi njengoba ngamshiyela uSibari wami. Usisi wakho? Cha ngisho umkhwenyana wami. Hayi onanye umkhanya Anginayo ne-boyfriend bengihlamba cha ngathi mina next week noma nje very soon part 2 sibiza umkhwenyana kasisi wakho. Wena unamkhwenyana nosisi wami. Nosisi wakho. But sizoqala kumkhwenyana kasisi wakho. Sikhulume naye ngendaba yengane. Siza ukuthi yena uyayivuma yini lengane eninayo. Ebese sisuka lapho siza ukuthi uyophatheka kanjani usisi Masazi. Ukuthi naye fanele abe aware. Bese siya kusisi wakho ke same video simhlalise phansi nobathathu. Bese ke siyasho ukuthi sisi unodaba usisi wakho afuna ukutshela yona. Bese uyamtshela kusisi wakho. Wena uyizwa kanjani ke leyo idea leyo? Ha. Hey. Kukhona nani baba wengane yami umyeni wakhe. Ufuna kwenza kanjani? Akube mina nosisi wami. Okay. Sizoxabana sikwebhane njengomndeni. Kodwa mase khona lo munye kuyena usiqhathile ngeke ilungiseke. Okay, shuthi yena uzotshelwa egcineni. Akatshela ekugcineni. If umkhwenyana ethi ke baxolelana nosisi wakho, bacela ukuhlukana nawe phansi, baqhubeke bobabili. Baba u2. Ngingafa Nkosi yami. Yazi ngingafa. Phela kwazi phela ayibo la muntu senginveste kakhulu kabi. Uinveste ngani manje? Ngempilo yami nje ukuthi loyana nje mangathi usisi wami uyashona. Mina ngovala isikhala sakhe. Okay. Wena ngokwakho une-idea ukuthi fanele nibe isithembu. Kanjalo nje. Okay. Angithi umshadile. Mina ngimzalela ingane. Ngiyenzile lokho okuhlula usisi wami. Why not? So better wena unosisi wakho. Usafana. Cause yena ushadile, mina ngikwazile ukuthi nginikeze umyeni wakhe lento behlule ukuthi amnike yona. So wena vele kahle awunayo inkinga ukuthi ube sesithenjweni. Anginankinga. Ngoba vele usisi wakho nomkhwenyana wakhe bayalala. Kanti umkhwenyana wakhe nawe niyalala. Kanjalo nje. So awunankinga wena. Vele sidle ipletini elilodwa vele. Futhi nibandawonye. Singabandawonye. Nikhule vele ekhaya nidle ipletini elilodwa. Elilodwa sigezele endishini eyodwa, eyodwa. siphuzele inkomishini eyodwa.
namanje ake sishere lento le. Hhayi, South Africa, mina ngicabanga ukuthi-ke ngabe sengidlala ngayo mase ngingaqhubeka ngimbuze umbuzo. U-ready ukuthi atshele usisi wakhe le mfihlo engaka and u-ready ukuthi whatever okwenzakalayo akafuni ukuhlukana nendoda kasisi wakhe. Hhayi, ngiyaqala ukuyiva-ke le ndaba lena-ke, bayisho lamaXhosa, athi ngiqala ukuyiva. Asihlangane e-comment section bese siphinde sihlangane futhi ngokuzayo next week ku-part 2. Lapho khona-ke kuyofanele-ke kucace-ke ukuthi kahle kahle lolu daba lolu luphelelaphi. Ake ngithi nje see you next time. Stay blessed. Ningizimu Afrika, siyayigoqa-ke le video le. Usisi usanenkani namanje. But ngiyam-understand somehow. Ngiyam-understand somehow. Kuthiwa lezi zinto zabantu abadala lezi zenza kuhlangana imimoya, ugcina umuntu usu-attached kuyena. Irregardless ukuthi ngitholane kanjani. So usisi u-ready ukutshela usisi wakhe ukuthi ingane anayo ekamkhwenyana wakhe. Ebese futhi u-ready ukutshela usisi wakhe ukuthi akayimisele ngokuhlukana nomkhwenyana wakhe. It's either usisi baba sesithenjweni noma usisi wakhe uyena ofanele ahambe if ufuna ukuhamba. Yena kodwa akayindawo. Umbuzo wami uthi, kazi usisi uzoyamukela kanjani le ndaba le? Kazi umkhwenyana uzoyamukela kanjani le ndaba yokuthi usisi lo usizokudedela leli bhomu leli, ededela futhi leli bhomu leli akayimisele ngokuthi bahlukane. Uthi ngingafa umuntu. Hey, kanti kunjani emhlabeni? Angiyazi lento mina. Angiyazi lento le. Kodwa-ke angingamosheli umuntu isikhathi, angigqobhe lezozo. Ake ngithi nje till next time. Stay blessed.